Yebo, ubaba wakhe baba kaNosipho ngambulala ngopoison. Ya lento oyibona kuma social networks ko TikTok ngempela iyona. Ubaba wakho ngamdlisa upoison utshani ukubulala utshani ngoba bese ngishaya, although wena istory ungasazi ngoba ubuloku ufika nje uphinde kwami ufika nje ngokuvakasha. Ubaba wakho bengishaya ngani yami. Nganyami. Iyafana sizibulu, kuyawumibhano ephezulu, ingazange ye manje kuyomibhano ephezulu izofanisa. Sanibona ababukeli lapha emakhaya abasithandayo futhi nathi sibathandayo kakhulu. Igama uNjabulo wakaMkhize osuka le efolweni. Ngihleli nosisi la uLulu engicabanga ukuthi niyamazi because akaqala ukufika la ekhaya sekwafika wasibika istory sakhe. My sister, namhlanje ngicela utshene ukuthi nje utshena ababukeli utshene nami nathi sonke nje emhlabeni ukuthi kahle kahle uze ngani namhlanje. Oh, alright budami, angiqale ngibulise kubabukeli beVumani Film. Njengoba igama bendazi ngiluleka ngiya e-Eastern Cape. Abandaziyo ke bandibiza ngoLulu. Namhlanje bhuti wami kahle ngifuna ukuxelela unyana wendoda yami amzala ngaphandle ukuthi lento ayibonayo ku TikTok ngoba sengike ndathola imessage athi unento ayibonayo ku TikTok manje akayazi ukuthi ufuna ngixelele yena straight ukuthi na inyani na. Namhlanje ndize lapho ngoba ngizofuna ukumxelela uba yebo ubaba wakhe baba kaNosipho ngambulala ngopoison. Lokho sekunesikhathi eloke enfonela, ngiyabona ngoba maniphinde ndibuye ndizomxelela ukuthi Nosipho vele ubaba wakho ngambulala ngempela. Ubonile isikhathi bese siphila naye bekumnandi manje ufika uvakasha kumnandi singabantwana sibe ngumndeni sonke siyabe ubaba wakho asikhiphe kube mnandi. Ngesikhathi wena usungasezi la ekhaya bese kuba khona ushintsho ngoba bese engasangiphathi kahle ubaba wakhe bese ngishaya elale emathaveni engasathenga ikudla enganginika imali. Kodwa uyazi ukuthi yena ngenyanga nenyanga kumele sidlile endlini nabantwana nabo abantwana abancinci kumele sidle. Sizodla kanjani njengango ngoba akasenzi next. Uyangishaya qha into engiyenzayo mina nje isigubhu sakhe ngibethwa everyday ndiyabethwa. Mekabuya uyahamba ngoLwesihlanu uzobuya Saturday ashintshe aphinde ahambe futhi uyaze uyobuya Monday ke njengawo sesiya emsebenzini. Mina funa liwash kodwa imali andiyitholi ndiyashawa. Babukeli, my sister ngeke ngicine ngimbuze eminingi kodwa ngizothi ukuthi nje fahla kancane ukuthi nje uNosipho uneminyaka emingaki? Bhuti wami ngakuthani kahle angathi una 17 or 16 yena kulonyaka wenza grade 11. Sekhulile. uNosipho lo uzalwa uma wakhe noma ufike evele ekhona ubaba umzala ngaphandle? uNosipho akazalwa yimina, uma wakhe ngwakwaNtuli eShowe. uNosipho ubefika lana ngokuvakasha, ubengazi ukuthi kwenzakalani kahle, bengazi ukuthi yena i-relationship yami nobaba wabo ikanjani, so ubefika lana ngokuthi avakasha. My sister, bengicela ukuthi ulandelisele nje umbukeli because mhlambe lapha emakhaya khona umuntu oqalayo ukuyibuka lento. So manje bengicela ukuthi usilande nje usiqale phansi istory ukuthi kahle kwakwenzakaleni, kwenzakalani ukuze kufike ekuthenini siyeza ukuthi wagcina umbulaleli ubaba lo. Ngicela nje ukuthi uchazele umuntu ukuthi uyaqala ukuyibuka le episode namhlanje. Bhuti wami into yaba kanje. Sinendlu, sinabantwana. So sazama ukuthi sifune indawo ngoba la bese sihlala khona indaba ye-rent abantwana bebengasadingeki. Sahlala la so-3. So usebenza kwaToyota. So njengoba esebenza kwaToyota nje besinakekela kakhulu ngoba noNosipho bekathi mekafikile nje singumndeni besine bond
kumnandi. Kuthe ngokuya kwashintsha ubeloke engishaya, beqala ngokungishaya kuqala, engishaya eloko engishaya, ngahamba ngaye ebantwini. Mase ngifika ebantwini bayangixelela ukuthi khona into e-wrong ukushaya amazi. Ngibe ngithi ngizama usizo, yabo, njengabantu uba like kuba singamantombazane amadoda siyawabanga. Kukhona lo bemamfuna, so ngagcina ndiye ebantwini bandazama, ndalithola usizo kube ngathi kuba ngcono. Ndiphinde futhi iqale phansi lento, ndiphinde ndibe ngathi ndithi phinde ndilithole usizo kube ngathi kuba ngcono. Ndabona uba ngeke ndikhathele phela ngoku loko ndihamba ebantwini, so nemali akasandiniki la endlini, uyandibetha qha uphela. Uma ngendayo emntwini kuba ngcono kuyehla, ngangishayi nje ubone ngathi izinto ziyalunga. Kwesikhashana ziphinde kungazi uba kuphinde konakala kwephi. Engishaya iy'ngane uma ngabe efikile beziba novalo, zibheka ngisho indawo yokucasha, zicasha ngisho phansi kwemibhede ngoba bese kunzima i-relationship nje. Bese ngasekho ngize ngaxelela uma wakho ukuthi cha ma nginale nkinga ekanje nakanje. Naye uma wakhe wayibonela nje because wafika ngalelinye ilanga evakashile, wabona nje futhi indlela awabehave ngayo unyana wakhe. Ngamtshela istory ukuthi ikanje nakanje. Waba ngumuntu ozokhuluma naye. So mina-ke ndagcina ngithini ngose ndibuza nasebanganini bami, sendilishare phela nami ndifuna usizo ukuthi yena ngizokwenza njani njengamanje ngoba into la ikhona ikanje njengamanje. Mina nje komakhelwane sendiyaziwa nje, abanye bayabuza ukuthi awuhambi ngani, manje ngizohamba nalezi ngane ngizozondla ngani. So kagcina ubaba wakhe-ke nami ngizama-ke, abanye bengicebisa ukuthi no, indlela lula lo muntu vele uthethe kuthiwa akekho. Nami ngigcina sengihamba sengilibona leli cebo lokuthi no vele ndimbulali. Ndamdlisa kupoison, ngahamba ngaya kwa-agriculture ngafika upoison wotshani, hayi ngamdlisa-ke ngiyanike. Ndamthelela nje ilantuzana edrinkini, upoison ndamthelela edrinkini. Idrink le ngayithenga yi-Coca-Cola ngoba ndiyamazi phela umuntu wami uthanda i-Coca-Cola. Wafika khona idrink, ndayivula idrink ndathela nje amaglasi awu-2 ndaphuza, ndayibeka laphana efrijini. Sengabe sengiyagalela lo poison lo ngafaka efrijini. Uthe makafika vele evule efrijini, amanzi angiwabika ngalelo langa. Wafika khona idrink wathela, waphuza, wahamba waye ematshwaleni. So njengoba esematshwaleni lapha ematshwaleni wafika waphuza nje, noma waphuza nje kancane ngoba ngathi sengithi ngiyezwa-ke kuthiwa hayi, wathi uphuza kancane, wathi isisu sakhe asisekho right. Njengoba isisu sakhe singekho right, sho ukuthi baqala lapha ematshwaleni-ke bamhambise esibhedlela-ke ngoba ndathi xa ndithi ndandifonela ukuthiwa phuthuma nayo inkinga lana, vele ngabe sengisazi vele sengilindele already. Ukufonela nje uyazi vele wena ukuthi hawu na bhuti yami, njengoba bendifonela nje ndiyazi vele ukuthi ndenzeni. Qha ngoku bengihlezi vele i-aim yami besekutheni angaboni ukuthi yena kahle uthole kephi. Ngoba ubesengumuntu othi mekafikile afike ahambe, yaphuza amanzi ahambe ngoba besengasadli endlini. So mina ukuhamba kwakhe bengazi nokuthi usuke ehamba esiye emantombazaneni yini ngoba ubesethi noma sephuma bengiba nokucasuka okuthile ngoba phela lo muntu washelwa ndimi la uphuma eclean uwashelwa ndimi. Isikhona besivuka sona. Ma-ke my sister, la ngithola izitori eziwu-2 njengamanje. Kahle umbulalele ukuthi ubekushaya noma umbulalele ukuthi ubusole ngathi uyahamba. Bhuti wami ubekangishaya ngihlukumeza, ubephuza namantombazane. Bese ngixelela kwasakwami ukuba ngoku mina sifuna ukungikhipha ngiphume phela sekukhona osazongena njengamanje. So ngabe ngacabanga, ngahlala phansi ngathi 1 2 ngiyacabanga phela ukuthi lo muntu usebenza eToyota laphana kunezimali and wabhalisa nabantwana bami. Ngoku uyabona ukuthi njengoba ngicabanga ngithi 1 2 lezi imali zoziluza, lo mzi lo nizowuluza. Ebabukeli kuyazwakala. I-video yakho isabalele kakhulu, yaziwa izwe lonke. So ungabe umakhelwane mhlambe bakubuka kanjani nje emva kokuthi bayazi, sebeyazi nje ukuthi wena wabulala indoda yakho because wena wagwenyuluka konke? Cha bhuti wami, anginendaba nawe ukuthi bathini abathini, anginendaba because ekugcineni abazungisiza ngalutho ngoba into ababesebenza besebephunga ngami ite bengihleka ngithi bethina enkeke iphelile ngole bumnandi lobo kade behamba bekhishwa. Manje usefana nathi manje singcono ke kwathina ngoba
Siyena sayibhola nje, shawa yonke imihla waze wathi omunye bengihleba becabanga ukuthi angibezwa. Sathi ukuthi mina sengidabukela yona ngane le incane Nkosi yami. Unanengane encane and lento umeyenza ubeyenza phambi kwezingane bengafihleli ngisho izingane. Yebo bhuti wami ndinengane encane ina 2 years. Nengane encane. Bezimsaba kwazona even ingane esefika nje beziba nokumesaba ngoba ziyazi. Akudlula nama-truck ebangumsindo mhlawumbe uyena uyalwa nje lekhona. Hayi kuyazwakala sisi. Iy'ngane eninazo naye umbhemu lo ongasekho emhlabeni zingaki? Futhi engicela kunye engifisa ukwazi ukuthi ziyithathe kanjani yonke lento le. Kwami ingane esinazo zu3 nje umagcina una 2 years njengoba ngisho ndithi ingane encane endala ina 6 years. So yona ke yabona kunelanga lapho ngabona ukuthi hey ukufa kufikile njengamanje. Wathatha lapho 4 pounds. Wathatha 4 pounds lapho yabona lapho ngabe sengibona ngathi bacha nami sengiyalibona ngokwamaZulu. Wathi nje makathi uyashaya ngagobisa ikhanda vela lawo washaya wonke oshaya ewindini yaze yaphuma ngewindi 4 pounds. Lapho ingane yasayikhala kwayo nasengibamba lina 6 years. Isikhala kwayona iyahezi yangibamba. Babukeli ke thina indaba ye-violence asizwani nayo kakhulu. My sister ngisho ukuthi ku-right ukuthi usungazibulala umuntu kodwa u-wrong lokho abekwenza kakhulu ukuthi akushaya aze aphinde futhi azokushaya naphambi kwezingane futhi. So ngingasho ukuthi kancane ngiyasibona isimo esenza ukuthi uze ufike la ngendlela owenze ngayo kodwa cela ungichazela njengamanje ukuthi isimo sinjani nje ebantwaneni ekhaya kukanjani njengamanje. Bhuti wami hayi kunzima kakhulu kubantwaneni kwecala labantwana anifuni nokuxoka ngoba ngike ndabizwa esikolweni. Yabona 3 times attenda ityala lomntana oyedwa lona 6 years. Umntana wami anazi basezobathatha leya engandazi mazothini noma mhlawumbe animazi ngoba yabona indlela abantwana abashaya ngakhona uzayibonakalisa ukuthi cha yena lento uyayazi kahle. Esikolweni ndibiziwe and indlela engangayo ngisho ngafika ingane idlala ufika hliphize nje yena ke ngoba elokugcina kwaze wathi yena ke umuntu wesifazane yena empilweni yakhe akamfuni. Engangalendlela ukuthi uyabashaya futhi yabalima ushaya noma ungani kungoko njena kade ngiphume eqaya etyaleni nje lesonto elidlule ushayela umntwana ngetshe wamkhipha wona nto wadumba ilihlo ngoku ngisuka le sibhedlele wentwethi. Ngiyathela kumama ngiqashe i-Uber and request i-Uber ihambise umntwana ngenxa yalo mntwana ienga nje asenayo. Bantu bakithi izinto ezizenzayo zai-affect ingane kakhulu. So angazi ukuthi umuntu onjani okwazi ukuthi aze enze lezi zinto phambi kwezingane because ingane ithatha lento futhi njengoba isibhizi nje ilimaza ezinye izingane isizothi futhi ayimfuni nanomuntu wesifazane isiyangisabisa kwamina ukuthi ngenzeka nayo uma ikhula igcina isilimaza abantu besimama. Kodwa ubona nje aniyazi lengane uba ndizoyenza njani kanti manje ngiyacabanga nje ukuthi no yabona at the age of 10 years kumele ngiyithathe ngiyise kuma counseling ngiyothola nje kwenziwe i-counseling ukuze izoba right. Sokusiza kakhulu nathi sisi lapho nje siyivumane FMZ ingakho sila sinawe namhlanje ukuthi sifuna indlela yokuthi kube nenqubekela phambili njengamanje into ebaluleke kakhulu ukuthi wena ufuna ukukhuluma noNosipho. Yebo bhuti wami. Alright ngicabanga ukuthi vele sesiyaziwa istory uNosipho manje sekumele achazeleke so singalokho nje singundaza kakhulu sizama ukuthi sithole uNosipho. Njengoba uke wachaza ukuthi kunezimo zabantu besifazane kuyona yonke lento le awucabanga ukuthi mhlawumbe yibona abafaka isichitho sokuthi ngigcine nixabana kangaka gcine kubeka isandla ugcine kufika ekuthenini uzumbulala? Bhotama ngeke ngazi ke lapho ke anifuni uqamba amanga because
ngike ndayithola i-call yentombazane mosa ayikho inhlambe bebenganibizi ngayo beninalaphula nje futhi akuyona intombazane eyodwa amantombazane nje ngisho nje kanjalo ukuthi nje ayikho nje intombazane ngeke ngibe neshow yokuthi na iwona noma kuwona angani ukuthi uzothi ngahlaphe ngeyiphi ngoba hayi ngoba yokugcina yathi yena mina zolimala ukuzala nokuhluba ngumina enhle nje bona bazobe bedla imali manje njengoba engasekho wena usudla imali manje ngaclaima bhuti angifuni ukuqamba mama ngaclaima phela imali yabantu abami le babe nganzani sanginikeze noyedwa ke umuntu ngoba lesikhathi ngithola isimbambamba phela ndisithola ndodwa and ndamxelela phela umama kuba hayibo ndiyafa la ndiyabethwa ndimsendela ndipokopoko ubusobu ndimbonisa uba ndiyabethwa la and yeke ngosendikhathele na ukuya epolice station ngoba lo muntu ndimbambisa namhlanje njengoba namhlanje kungesabatha ngomande uzobe la esebuyile abezondalela lezonixelela uba hayibo thina ngeke sibothe phela thina sinezimali iclaim manje ayiclaim ngifuna ukuqamba amanga azange ninike mntana wakho yedwa phela imali yami ndabethwa phela nami abantu abami hayi ngoba vele makuwukuthi nje sisi uyakwazi ukuthi ubhekelele umndeni njengoba ususele manje nje uwedwa ugadi ingane zibe right mina ngakuncoma lapho kakhulu. Okay sisilu manje angifuni silokho esipholisa amaseko ngifuna simfonele uNosipho ukwazi ukuthi ukhulume naye umchazele uxolise ngendlela oxolisa ngayo. Unayo inamba yakhe? Yebo dami nginayo isakhona. Ngicela ungipha 072 120 asizame sibone ukuthi siyamthola yini. Hello. Sawubona Nosipho, ngikhuluma noNosipho. Yebo ukhuluma naye. Oh yebo, ukhuluma noNjabulo la from iVumani Films, uNjabulo Mkhize. Ngihleli nosisi la engicabanga ukuthi uma kwena uLulu. Uyamazi? Yeah, ngiyamazi. Yebo, kunodaba afuna ukulikhuluma nawe sisi. Bengicela ukuthi ngimnikeze ifoni nikwazi ukuthi nixoxe. Uzofika umnikeze. All right. Cela khulume. Sawubona wena Sipho. Yangani? Ngiyaphila. Ngane yami ngiyitholile i-message yakho efonini. Ya lento oyibona kuma social networks, ko TikTok. Ngempela iyona ubaba wakho ngamdlisa upoison utshani ukubulala utshani. Ngoba bese ngishaya although wena istory ungasazi ngoba ubulo kufika nje uphinde kwami kufika nje ngokuvakasha ubaba wakho bengishaya ngane yami ngane yami yebo ngane yami awusasiyena wena wayicabangela wena kuphela kulala ubaba wami ngiyaxolisa ngane yami uyinja Kamna bengenzela yonke into oyicabangela wena ukuthi nezingane zakho mina wathi ngenze njani siyakhona manje ukuthi ngiyini yani manje awuzwani ukuthi nami ngiyakutshela ukuthi wayengishaya kwakumnandi engishaya angani wayengishaya ubaba wakho kumele ngenze njani cha ngiyabuza phela nawe ngizwele njengomuntu wesifazane ngithi nawe umuntu wesifazane phela ngiyabuza ukuthi njengoba ubaba wakho wayengishaya mina kumele ngenze njani mina ngihlale ngibe ngiyisigubhu ngenze njani ngicabangele wena shothi nawe ungangicabangeli phela cha shothi ungangicabangeli nawe hayi bo kahleni bo wawungangicabangeli shothi yebo si-right ngachola vele ngiyajabula ngi-happy njengamanje
Hawu uma kwakufa mina ngesikhathi engishaywa kuzokwenzakalani kwezami ingane? Uyangifuni angizonda. Hayi akunendaba nokuthi uyangifuna vele mina ngicenge ngani ngeuthanda ngilitheki ngeshisi. Nje yazi-ke lapho akunendaba. Ngisasalami wena wena uyathephetha ngempilo yami wena. Nje kungenxa yakho. Ngila ngikhona kungenxa yakho. Uyangifuni. Angazi namanje ukuthi ukulungisa amanxeba. Ubungeke ngifuna vele angiyona nje imali. Uzongifunelani vele? Angiyomali phela mina. Aqeda ngempilo yami ngifuna ngiyofa. Angazi namanje ukuthi ngifoneleleni uzobusa ngani phambi kwabantu angazi indaba. Kanti bunga ima. Hlukana nami uqhubeke nempilo yakho. Vele impilo iyaqhubeka. Drop ifoni yakho. Othi ngizama sisi phela nawe khulumiswa komuntu ocela uxolo was nothing Ngiyangizwa nje. Sisinosipho. Yebo ngiyaxolisa sisiwami bandla kodwa ngicela ukuthi nje umlalele kancane uma ngiyazi ukuthi umoya iphezulu njengamanje ngiyacela bandla ukuthi uzwe ukuthi uzothini. Uyangizwa kodwa sisi ngicela ukudlulisela nje ifoni la kuyena nikwazi ukuthi nikhulume nilungise izinto ngiyacela bandla. Manje-ke Nosipho mina into ebingidala ngize lana ingoba ngisuswe imessage yakho oyibhalile bengithi mhlambe ufuna ukuzwa ngithi uzokucabangela nami njengomuntu wesifazane hezi nawe ungumuntu wesifazane bengithi nje angizovuma bese ngiyaxolisa uthole nje indawo enhlizweni yakho bese uyangixolela. Ngenze njani-ke mina ngoku ngijabule ngenziphathi ngokujabula babami ukuthi nje wami impilo yami ngijabule lokho uhambile ngidona wovela lapha endaweni ukwabantu mina nje iloko kujabule nami ngijabule lokho wamukela iyona nto afuna ukuyenza ngithi ukwenzile wakwenza ufuna ukwenza ukuthi nami ngenze njani-ke manje. Ngiyaxolisa. Bayimoshi wena ukhona ney'ngane zakho uhethi ni-right ayikho engayithoni ukuthi nifuna but mina ngenze njani kusukela manje mina ukungenza njani sijena uhambile walapho wamfonela sufuna ukuthi angenze njani kusukela mina nokusho athi ufuna ukungilisa ukuthi akulanto abamfuthi uloyo untshela umhlaba wonke. Nosipho angithi njengoba nizelani ngithi ngizocela uxolo kuwe ngiyaxolisa-ke nje manje. Uxolo ngathi umphefumulo wakabami ngizocela uxolo ukhansi. Oh manje-ke mina shuthi njengoba ngicela uxolo wena ungizwa manje ngenze njani-ke? Angazi wawuthi ukuzokwenza ngizocela babami. Hayi kanti ifokofo nawe akunendaba nje angifokofo ngithi ifokofo. Manje ucabanga ukuthi kwakumnandi mina ngihlukumezeka manje ucabanga ukuthi mina kwakumnandi umuntu eshuphela umuntu owafanele uba wafa yimina ezami iy'ngane zizokwenze njani? Noma ngabe wawufika umsiza ngani vele Fokofo hayi wafa kubaba wakho ngambulala kunendaba futhi nalokho awazi ngijwayela kabi uyangijwayela nje kwasa kwawena. Akunendaba nawe uzofa nje newaneletholiqhuqume nawe uzofa wonke umuntu uzofa vele nami ngambulaliswa yilokho ukuthi nami vele ngisazofa okungcono ma ngithi ngifa ngibeke ngijabula noma kancane cause ukujabula kwakho sengasekho. Sabona ngijabula yini soke sibone hayi soke siboneke sisi zozilima eziyetsheni hayi zolima eziyetsheni ngifuna ukuthi umbulali nayo yakho usodibana phezulu sisiyogibela iklabishi ngigibela izambane soke sibone kuyoliwa. Sobona ngithona wathi mpoison mina ngimfumbula wabantu ngandla zakho sobona wena sisi ozofa kuqala-ke kumnawe mama lalela la sisi lalela ozofa kuqala-ke kumnawe-ke ivele usho kanjalo ungathi wena uzongithengela abantu mina namhlanje oku libheke nje uligcine akenziwa nje kanjalo mina awungikhathele bandla ngikhathele awazi angijwayela kabi ngithi ngizozehlisa kuwena ngijwayela kabi ahha yini yona le wena ungangijwayeli kabi mina ungangijwayeli kabi libheke namhlanje
libheke nje namhlanje ngathi ugcina ngikhohlwe ukuthi ngingakephi kona. Yakhumbula sokuletha ngemoto sekulate. Impondo leli kuhamba ngeponto. Hawu. Ufikela kulona kanyeke impondo ke mntasi and ngiyilona angiyifihli nje angiyinyezi. Wena libheke uligcina ukwakho. Ha. Ubona kukhakazi. Bathi nakumama ngene umama mina lo wamkhipha. Ngithi ziyolima ziyetsheni. Ziyolima ziyetsheni. Uyocula unoyana uyabona kuyafanisa izibunu kuyawumibhano ephezulu ingazange ye manje kuyomibhano ephezulu izofanisa ngandlale wena mina hawu ngadla ubaba wakho ngendlala ubaba wakho iphinde ezodlala wena ngani yami ngathi ngovele lapho wazi ngakho ukuthi anizodlala wena endlala ubaba wakho khohlwa ke nje kesidomo esikolweni khohlwa lapho ndithe uthe wena uzonithengela abantu ulale mina ngicela ubaba nami ke andifuna ungigqiba ngizonifaka umgodi nowodwa. Sokhona ke. Yenzani? My sister, sisinosipho. Sesibe ngicela ukuthi ngithi ukuvala Jesu Nkosi yami uyangithuka kwamina ke manje na. Kodwa Thixo. Sisi nawe manje usufuna ukuvusa esinye isidumbu futhi manje nawe kanti ufuna ukuqeda wonke umndeni. Cha nawe yabhutike shuthi awungicabangela uyamuzwa uthini? Shuthi nawe awungicabangeli shuthi. Nawe awungicabangeli uyamuzwa uthini kuqala? Uyamuzwa uthini? Umzwile utheni? Ngiyamuzwa sisi ngiyamuzwa. Mina kumele ngijabule mina. Cha, kodwa Nkosi yami. Kumele ngijabule mina nje wami umzimba kumele ube into yokukhatha ibhola ube yibhola nje. Ube yibhola lokushisa. Lana thina kwavumani siyalungisa sisuke sifuna inqubekela phambili yabona njengamanje ngiphoxekile ukuthi kugcina singakwazanga ukulungisa kodwa ke ngoba ukwazile ukugcina ugunulukile wakhuluma naye at least ifikile information obufuna ukuthi ifike kuyena and makumele ndisikhuphe sesibini ndizoskipha hayi ndizoskipha makumele ndisikhuphe lesesibini sizophuma babukeni siyanithanda emakhaya kakhulu siyabonga ukuthi niyasibuka niyasupporta nisale kahle sisi wami Nosipho mina ndifuna ukusho kuwo ntombi hayi izibambe iqini uhlangene nomnye ke kule game ngeke ngidlale wena ndlala baba wakho mina khohlwa njengesidomo esikolweni ntakama ngeke kwenzeke lokho hawu baba yini babukeni ngikulindile